Bafowethu sithembe siyaphila weyinganza kwethu. Ake sithinte nje ama-update ayizolo bafowethu. Ama-update ayizolo into oqala nje ibalekile kumadlanga bekusabuyela khona uShadrack Sibiya namanga akhe esawudefenda ngawo amanga ukuthi aphike zonke izinto nama justification akhe echaza izinto engapheli kodwa kunobufakazi obumfaka phakathi ngempela ufundeliwe kwenzewa zonke izinto ama SMS and WhatsApp and everything kwakhe i-communication between yena no Brown Makgotsi, also i-communication ephakathi kwakhe no Khathi Mahlala, also i-communication ephakathi kwakhe no witness F uFani Nkosi. Bese kuthi kuma ku-ad hoc bekukhona impimpi le enkulu ebiyibiza ukuthi yona i-private investigator noma i-informer futhi i-entrepreneur somabhizinisi omkhulu uBrown Makgotsi. Kumshobela ngempela ke uBrown Makgotsi izolo weyinganza kwethu ngoba untombazane lo umama lo we in action alliance action what Miss James ukuveze ngokusobala uvele wambula amacala akhe awu17 before abe impimpi, ukuthi wona before ube impimpi yamaphoyisa nanka amacala awunayo ayu18 awukwazi ukukhuluma lutho ngawo, awukwazi usho ngawo lutho, awekho futhi kwi statement. Kahle wena uyi criminal, wena awuyona lento oyibiza ngayo ukuthi we informer we private investigator and stuff like that, we criminal. Kuthekuse njalo uba usikhosana lo we MKP hayi naye futhi wagadla wantizwa ke ake sikhulumeni ngedaba lakho locala lomuntu owambulala, kwenzakalani ngecala lomuntu owambulala, yabo, futhi ufike bemphathele ama-file angempela. Hayi lo macala la hoxiswa lo cala yini la hoxiselwana, wambulala kanjani umuntu? No, it was physically sasilwa washanga ekhanda phansi washona. Kwenzakalani ngecala la hoxiswa? Why na bamngekho ubufakazi? Kanjani ubufakazi wofuna kanjani ngoba uyasho nawe manje lo muntu wamshaya washona umuntu? You killed the person, you are a killer and also you're a criminal. uBrown Makgotsi ke loyo. Okunye futhi kaBrown Makgotsi bekushaqisa ile allegation okwayisho even nakumadlanga commission leyo ukuthi athi our king uMsizulu kaZulu usebenza ne-CA yaseMelika beno General Mkhwanazi. Ayikumshobele kakhulu ke lapho kwa 200 unabo ubufakazi wakuthola lapho lokho. Hayi ngatravela ngaye eKenya, wawuhamba nobani? Hayi ngeke ngikwazi ukumusho, awukwazi ukusitshelana ngento kezusitshela ubani ohamba nobani uyini, baze bambuza uyisayitsheni noma nawe uyimpipi njengawo. Awukangafuni ukuveza lokho, kodwa okay sicela ubufakazi. Into ongenabo ubufakazi bayo ungeze ukusinikeza ubufakazi bayo iyeke ungayikhuluma, yabo. Lapho khona ogcine ke setshelwa ke ndodakethe kuzukudlalwa la futhi bese kuhluleka impela, bese kushaye o10 bese kuhlila impela nje, bese kuhlila impela kudilwa naye mayelana naleyo ukuthi egcina ukuthi ndoda kuzofuneka kuyixolise le okokuqala isuse i-withdraw leyo ukuthi uGeneral Mkhwanazi usebenza ne-CIA, kuzofuneka kwi-withdraw. 2 funeka uwithdraw futhi ukuthi inkosi yamaZulu isilo sisebenza futhi naso ne-CIA, because ukhuluma ngezinto ongenabo ubufakazi baso. Uma uza nobufakazi usathi yena usazohamba yofuna ayobsesha, but whoever told you that wayekutshela manga ngoba akakunikezanga ubufakazi. Collect information ngabufakazi. If you correct a proper information, funeka a proper information ibe nobufakazi, yabo. Ayike kwacela ukuthi ngempela ke ugcine ke ethi hayi ke uyakwithrowa ke lokho. Wakwithrowa lokho kwagcina futhi ukuthi exolisile to the public ukuthi hayi ngesimo ashilo ukuthi uthena
General uNhlanhla John Mkhwanazi usebenza ne-CIA, also no King Misizulu kaZulu usebenza nobani ne-CIA. So izinto ke lezo ke zalamasela esibhekene nawo oku uBrown Mokgotsi kanye noShadrack Sibiya, yabo. Ithimu kaPaul O'Sullivan yonke leyo. So ke yonke into yabo banamanga. Okay ke okunye ke kokugcina sengivala ileyo ukuthi our Lord uGeneral Mkhwanazi uye elokhuzaneni, uye enkantolo eyofaka amaphepha akhe elokhuzaneni, eyofaka amaphepha ukuthi lo mnumzana lo uKelvin ubani Kelvin Mthibeni noma Mthobeni Mthibeni uPrincement ahoxise lama allegation akhe awasho ngegama lakhe. Akuhoxise nje lokho ngoba akuyona into enhle ukuthi usho izinto ngenabo ubufakazi. Lapho khona ayesho nokuthi futhi umbulali, yabo, nokuthi wahlasela emzini wakhe wathumela abantu ukuthi kuyohlaselwa emzini wakhe and stuff like that. So uJohn Mkhwanazi ke uyilizo lenkantolo ke besibona ukuthi ube ukhona uadvocate uSikhakhane behamba nayo ummeli wakhe kuyolungisa leso simo leso enkantolo. Siyabonga ke bahlali kumadlanga engazuthi namhlanje umuntu obezovela indaba khona ihoxisiwe ngenxa ukuthi engathi uyagula futhi umuntu obezovela khona. Siyabonga ke weyinganza kwethu. Thank you.